founder. I am a evangelist. Greeting to you all. My name is Oluhle. My surname is Puma. I am 6 years old, studying grade at Parkville Primary School. My first teacher's name is Ashanti Doctor. Thank you. Hello friends, ngiyanimema mhla ka-28 June. Ngingenele uMiss Globe Queen Durban. Sobe se-3 Sherwood. Ungakhohlwa ukusubscribe kwi-channel. I'm SAB to the yellow, that's Isabelo. I'm the relate umhlobanisa hlobanisa. Saze sajola kamnandi we. Hayi abaningi. Sajola kamnandi. Sajola kamnandi. Awu, Emily. Yaphila. Wemeliswa, usiyeke ngomsindo. Awu. Mama, ngiyathi ngikuculela nje ku-silence phansi kancane nje. Wemeliswa, namhlanje uholile, kodwa ubuya ngalesikhathi awuphetheni lutho. Awu mama, soyikhipha kusasa imali. Ukhiphe leyo odliwe wena emaphepheni? Uzokhiphani? Abantu bangondaba. Isifikile nakuwe mama. Uyabona Wemelizwe, uyabona nje kuthathe umholo wakho wonke owudlala ngawo emaphepheni wadliwa. Awu mama. Uzodla wena lowo maphepha lawo. Asambe wena. Mama, ngisaqedela igame. Yeyi asambe siyolala. Mama, Wena angikudingi ekamereni lami. Hawu mama. Futhi-ke ngikwenzela umusa uzolala la kosofa. Angikudingi nasekhishini lami. Awu. Bekumele ngabe ngikukhipha ngomnyango kahle kahle uyolala la kade uphuma khona. Mama mina. Ngingeza khona ngoba amabhodwe la. Vala umnyango wami lapha. Oh. Ish. Mm. Oh, kazi kenzani la? Awu. Bengikanya bengiqoshile. Hayi ilele manje. Lambile mina. Ish. Ah, oluhle wenzani? Thula. Baba, wenzani? Eh. Wena wenzani la? Umbuzo ubuzani? Hayi, akukho mbuzo engabuzana. Akumele ngabulele wena. Kumele. Manaka usho. Inkanyamba iphi? Isilele. Yebo. Oh, eyi, ngeke ngilambile mntanami. Wena uzontshontsha amadanone? And uzontshontsha ukudla la. Yeyi, angitshontshi ikwami phela la. Manaka usho, inkanyamba iphi? Isilele? Yebo. Baba, kungani uyiflobha kangaka uyiqhatha nenkanyamba? Uyazini? Wena dlani idanone, mina ngenza ukudla. Deal. Kanti njani inkanyamba ukuphakela kulapha kuma-microwave. Oh. Aswayeke kamasi makunjalo. Hayibo, ngiyalingwa yini? Ngenziwani ngempela? Ibizwa ngani into eniyenza la? Awu mama ngayichaza bese kulambekile. Mama ngingayichaza le. Kahle kahle ngiyalingwa. Kumele uze ufike wathatha umholo wakho washova ngamaphepha wadliwa. Manje udla amadanone ey'ngane. Udle nokudla kwami Meliswa. Mama singayilungisa lento. Eyi uyinkinga kodwa Meliswa. Uyinkinga. Oluhle hambe ekamereni. Ma angithanda umthinto baba. Uyahamba lo angisamdingi la ekhaya. Nami ngihamba naye. Kodwa uyayibona into oyenzayo, uyayibona into oyenzayo. Kulungile mntanami, ngeke asahambe ubaba ahambe ekamereni sisiyolala. Okay mama. Bye bye baba. Okay, bye bye mntanami. Oh. Yo. Ngaze ngayifaka emanyaleni. Ukuthi bengidlela nje, bengigembulelani kwasekuqaleni. Eish.